Yazi uzomela uThulani ngimtshale ngayo yonke le nto. Tshela mina usetshenziswa kanjani umuthi? Yeah, I just wanted to see you nje. Angazi noma ubhizi yini. Ngiyazi uyangifihlela ne, but ngiyamazi umuntu, I mean ngiyabazi abantu abadala ukuthi ube nale nkinga nayo. Ngizokutshela ukuthi wayenzile le nto, but uma uzongithembisa into eyodwa ukuthi angeke uzibabeke isandla nabantu abakwenzele into. Ya, ngithola kahle ke nihleli nobabili namhlanje. Ngicela ningitshele lonke iqiniso. Qiniso bani lelo? Khuluma ngala makhandlela lawa. Asuna! Ngilaza endlini khaya. I-boyfriend yakhe ingivulelile la endlini Themba. You told him, right? Of course, he is my friend. He's also my boyfriend, Khaya. No, he's not your boyfriend, Thembi. Usebenzise umuthi ukuze uThulani ezothanda wena. Ngoba unomona ukuthi uthandana nomngane wakhe angithi. Njengoba nje umngane wami usekhohlwe izinto ebezenzile ngenxa yakho. Ku-right nakho lokho angithi. Thulani belongs to me. If you think you can stop me from that, go. Nale tuyenzelani into oyenzayo? Bengifuna ukuba nawe impilo yami yonke Thulani. And okungithusa kakhulu ukuthi ayekho omunye umfana engimthanda njengawe and if bengithathela wena, shuthi bengizosala ngi-hopeless. Ukusebenzisa kwakho umuthi ubona kuyisixazululo esihle sokuthi uvikele uthando lwethu. Ngiyaxolisa sithandwa sami ngayo yonke into eyenzakalayo. Amakhandlela lawa ophethe iwona kade ekugulisa, okuchaza ukuthi ngiyasakugulisa. Naledi ngiyakuthanda. Kodwa emva kwayo yonke lento oyenzile, angiboni ukuthi khona into esazoqhubeka yenzeke phakathi kwethu. Thula ngiyakuthanda. Uma ubona kungcono sihlukane ungamane ungibulale. Cha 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 cha. Ngeke ngikwazi ukwenza lokho. Thulani ngiyakuthanda. And if ungeke ungibulale wena, lungile. Ngizozibulala mina. Ngiyadlala ngithi. Sana sami, ngiyaxolisa. Ngiyazi ukuthi le nto engiyenzile ikuphoxile kodwa ngicela ungixolele. And ngizowenza noma yini ukuprove ukuthi ngiyaxolisa kuwena. Ngiyakuthanda. Ngiyaxolisa sana sami. Ngeke sengikhona lapho sakhaya. UThembi uzozama ukubaleka. Fanele sekuyena before ahambe. Kulungile, asambe khona manje. Thembile wenza. So now you are going to run away. Please stop what you're doing there. Angeke uze uphunyuke. To answer your question, I'm not trying to run away. I'm just trying to find myself a better place to be. There's nothing left for me here. There's no family, no friends. Nothing. Imali Thembi. Nganjani ukuthi sicele ukuthi uhlale njengomngane wethu esimthandayo? I'm so sorry, Naledi. Bengingaqondile ukunihlukumeza ngale ndlela. Nami ngiyaxolisa. Bengingafanele ngikuqambele amanga. Thank you. Nawe Thulani ngiyaxolisa bengingaqondile ukunihlukanisa noNaledi. She's perfect for you. And I was jealous. Guys, come on. Manje ngizongiyeka-ke mina lana ngiboshiwe, ngiyajabula niyahagana. And wena Thulani, you are just there, but mina okusizile ukuthi wazi ukuthi uyadliswa lezi ntombi zakhe ey'mbili. Ngicela uzongiqaqa la. Hayi phela ungalo ungitshela ukuthi ngu-just there. Ngiya-acta nami la. Eyi woza, sonke siya-acta, ushade lo-acta wedwa manje. Ngazi intombazane enjani, iqinisa kanje. U-right kodwa nawe. Awu, qaqa phela nawe, ibuhlungu lento. Ima, fanele ubezele phela ulinde phela. Mana, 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 mana. Finally. Hello? Ngikusiza ukuthi ngiphelele lezo nto uzuyilethile imali yami. Imali edingekayo baba? 10,000. 10,000 nami ngafunayo. 10,000 uphuma ngenyanga. 10,000.